Mawungaka subscribe siyacela usubscribe sekuyasondela kwi-1000 ama subscribers. Siyacela ukuthi nenze njalo ukuthi ni subscribe. Somebody shout amen. God bless you nisakwenza lokho nisa subscribe. 2 Kings chapter number 19 verse number 20. Ngicela siqale kanjena ngenxa ukuthi iphimbo lami likanje linje ngoba linje manje. Ivo iphimbo lami. So ngicela siqale kanjena ngibekezelele ngesikhathi sikhuluma lelo daba lolu. Esikhuluma ekseni salishiya phakathi emthandazweni. U-Isaya indodana ka-Amose Chapter number 19 verse number 20 ngicela uqale ku-19 manje sizokwehla nawo. All right. Ekseni sibuke into ye Amen. Into kaHezekaya nomthandazo wakhe. Last week sabuka umthandazo kaDaniel. Ethandaza 3 times a day evule wind ebhekise eJerusalem. Sabuka ama negatives ayishiwo ngesinkosi uDayiro nabo president ababekhona. But today sibuka umthandazo kaHezekaya. Ngicela mhlawumbe nophethe idiary ubhalele izinto engizoyikhuluma nje ezifew. Egameni lika Jesu. Amen. The first one, that is iJerusalem. Ngizokwenza nje ukuthi ngithathe sikhulume ekseni kodwa in another dimension engakukhulumanga ekseni. Bese siqhubeka nako. Sibuke inkosi uHezekiya owayephethe kwaJuda esingathi neJerusalem. Awu amen singamabhinca namhlanje. Esingathi neJerusalem lali anda kuyena because uJuda noIsrael iJerusalem into eyodwa. Now sabuka uverse number 1 ukuze unikeze ade ngeke ekseni ufunde ngamabomu. 19 verse 1. 2 Kings chapter 19 sidila no chapter 19 namhlanje. kwathi inkosi uHezekiya ikuzwile lokho yaqebhula izingubo zayo yazembesa indwangu. 19 verse 1. Amen. Second. Kwathi inkosi uHezekiya ikuzwile lokho yaqebhula izingubo zayo yazembesa indwangu yamasaka yangena endlini kaJehova. Yathuma uEliakim oyephezulu kwendlu noShebhina umbhali namalunga abapristi bembeswe izindwangu zamasaka uIsaya umprofeti indodana kaAmos. Yes. Bathi kuye usho kanje uHezekiya uthi lolo suku lungusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni kepha amandla okubeletha awakho. Asisho sonke sithi abantwana sebefikile sizalweni. Kodwa amandla okubeletha wekho. Yebo. Mhlawumbe uJehova uNkulunkulu wakho uyakuzwa onke amazwi kaRabi Shake othunywe yinkosi yase-Asiriya inkosi yakhe ukweyisa uNkulunkulu ophilayo asole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho awezwileyo. Inkosi ubani? Mphindi igama lakho balibalekile. Asiriya. Okay. Inkosi yase-Asiriya, yes. Inkosi yase-Asiriya inkosi yakhe ukweyisa uNkulunkulu ophilayo asole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho awezwileyo. Ngalokho phakamisela insali esiyafunyanwayo umkhuleko wakho. Verse number 19. Manje Jehova uNkulunkulu wethu ake usisindise esandleni sakhe ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova unguNkulunkulu yebo wena wedwa. Verse 20. uIsaya indodana kaAmose wathumela uHezekiya wathi usho kanje uJehova wathumela kuHezekiya wathi usho kanje uJehova.
yes. uNkulunkulu kaIsrayeli uthi lokho okukhuleke kimi Lokho kusho kimi ngoSanheribhi inkosi ngenkosi yase-Asiriya yase-Asiriya uSenheribhi. Yebo, inkosi yase-Asiriya ngikuzwile. ngikuzwile kuthiwa ke mhlawumbe ukuze sithathe into encane nje uSenheribhi okuyinkosi yase-Asiriya bathi kwakuyinkosi yayigwala asikubambe lokuthi wayivaka i-population yalapha ya eJerusalem la kade kukhona abantwana bakaNkulunkulu bephethwe inkosi uHezekiya. There were 10,000 ngokwe population kusho ukuthi abantu nje ababephila babe u10,000. And bese kuthiwa amasotsha kaHezekiya inkosi there were less than 2,000. Let me just repeat again. I-population yakhona there were 10,000. Then bese kuthi amasotsha akhe uHezekiya aye less than 2,000. Then bese kuthiwa lenkosi le yase Asiriya yaba inkosi vele yaziwayo nje ukuthi iyivaka. Yabe isifuna ukuhlasela iJerusalem ukuthi iqede ngalo. 1, yamema amanye amakhosi kanye nezinye izizwe. Amasotsha there were 250,000. Uma sikhuluma ngamasotsha ayebhekene no-Israel. Uthele ligwala leli uma selibonthi selikwazile ukuba li-invade ngokuthi lihlanganise kodwa moya ingcwele lihlanganise bonke abantu abaseduze kwabo ukuze lithene against uIsrael. Wayesebhala incwadi wayibhalela uHezekiya. Wamtshela uHezekiya ukuthi lo nkulunkulu wakho omkhonzayo angazi ukuthi yini engakwenza ucabanga ukuthi angakwephula esandleni sethu namhlanje ukuba uIsrael singegwinye na. And kuthiwa ngesikhathi ebhalela uHezekiya incwadi enjalo wambhalela uHezekiya wagumula ingubo yakhe yobukhosi wambathe amasaka. Wayese uHezekiya engena emthandazweni immediately efunda iletter ebhalwe inkosi lena ulokhuzana wegama elikhuni. Niyambona ngithi mayicela umbiza ngesingisi uSenheribhi. Awu amen. Ngicela umbiza ngesingisi ngoba ngesizulu uzongihlupha uSenheribhi. Somebody shout amen. Yivaka lelo mtshela seduze ukuthi uSenheribhi yivaka. Igwala elithi mali yempini lifuna abantu. Akekho umuntu ongizwile, ake ngiphinde futhi. Yivaka elingakwazi ukuyilwela. Kodwa ukuthi malifuna ukuya empini bese lenze njani lipika abantu. Abona ke sinabona abazalwana abanjalo. Ukuthi mabefuna impi abayibodwa. Kodwa bancenca abanye abantu ukuthi bale spirit sika Jezebel. Wafisa ukuthi angamzondi uNabhothi yedwa. Kodwa akamzondi uNabhothi nabanye abantu. Waqamba amanga ngoNabhothi. Kodwa amen awukho la ekhaya. Mtshela seduze wathi akhona amavaka angoSenheribhi. Unkosi ungangehlela umoya kaSenheribhi. Ukuthi njalo mawufuna ukulwa izimpi zakho uncenca abantu. Angazi amen ukhona kodwa emthandazweni namhlanje la enkonzweni. Somebody shout hallelujah if you can. Somebody shout amen. Right. The Bible says uma uchecka the history nje singayithinta ngekuseni. Kuthiwa uSenheribhi akagcinanga ngokubhalela uHezekiya inkosi incwadi. But he decided ukubhalela amaviyo nabantu ngabodwa ngithi ipopulation ingabantu about 10,000. So wayesebhalela abantu bonke ukuthi abafake uvalo
lokuthi mase behlasela bona bahlasela abantu vela sebevele bebasaba. Isitha yona into esisebenza ngayo leyo, siletha amazwi bese sikutshela ukuthi how powerful he is. Sona isitha ukuthi sinamandla angakanani ngaphambi kwakho. So wayenza lento ulokhuzana uSeneripi mayenza inkosi yaseSyria. Ngesikhathi message ifika kwinkosi eyazi uNkulunkulu. No Isaiah prophet got the message. But let me just take the action guy Hezekiah. After he heard after he read the letter yakhe uSeneripi. Wafele the same time wathi le message le I know ukuthi mina amasotsha they are less than 2,000. The population enginayo engiyinkosi yayo they are 10,000. The message evela kule letter le ithi abantu ba more than 250,000. Then when you see it, more than 250,000 fighting the 2,000 Yama soldiers, who you are. Then Hezekiah angatatazela. But Hezekiah wavela wagumula ingubo yobukhosi eyenza hlonishwe. Wathi le ayisadingi identity yokuthi who I am ngokwasemhlabeni. Because ngokwasemhlabeni I will fail. I've got only 2,000 soldiers. And ngokwasemhlabeni population enginayo. Ayikwazi ukuthi ngamelana nalaba bantu. Kusho ukuthi le nto engembethe ebukhosi ayisadingi ukuthi ngembathe. Isidinga ngiyikhumule ngoba amandla asebonakala ukuthi ngeke avele kulento. Njengaseduze ukuthi sometimes kunesikhathi la khona ititle yo bishop ingakulweli. La khona ititle yakho ingakwazi ukufight izimpi zakho. Kodwa kufanele uyigumule uthi mina ngokwerank engiyona. This rank will never fight for me. Because isithi into esihlelile siqale sadadisha ngoba yigwala. Sidadisha ukuthi how many soldiers I have. Isithi ngamanye amazwi siqale sadadisha ability yakho. Ukuthi wena you are capable of doing what? Sabona isitha ukuthi wena amandla akho ahambe efikela. Sa county population yakho. Amandla akho la angagcina khona. Sasithi sona isitha let me raise the standard against the one whom I'm fighting with. Ngesikhathi isitha si raise standard. Kwasho ukuthi thina singabantu esingahambi ngamathayikli. Lamathayikli noma ungangibizanga noma ungibizile akusho lutho. Kodwa khona into engiyazi before Bishop. I am a child of God. I am born again. Oh, somebody shout hallelujah. Jealousy to that I'm born again. Ngingakabi Bishop, ngingakabi umpostor, but I'm born again. Khona into engiyiyo engaba yona before ngibe yile. Lengiyona is an order in the house of God. Jealousy to ukuthi order le. Ngathi abafuna abantu ukukhuluma, mthethe order le, mthethe order le. Kodwa khona la ititle yo bishop engasebenzi khona. Khona la ititle yakhe engasebenzi khona. Wayigumula wayisembathe amasaka isho ukuzithobisa kuba humbled. From kwi-level yakho. Wayembatha wayise emthandazo. Umthandazo wakhe siwufunda ekuseni. Uma umthandazo wasekuseni siwufunde from verses onke. Verse number 11 wakhona. Nansi into yachukumeza inhliziyo kaNkulunkulu. Verse number 11. Awufunda verse 11. Yebo. Bheka wena uzwile owenziwe ngamakhosi ase-Asiriya kuwo onke amazwe ngokuwachitha. Pho wena
uyakophulwa na? Yebo. Verse 12. Onkulunkulu, Small letter G, onkulunkulu abancane, yebo. onkulunkulu balelo lizwe, balezo zizwe Yebo. ezachithwa ngobaba, iGozani neHerana neResefi nabantwana base-Edeni abasethelasari Yebo. bazophula na? Ehhe. Iphi inkosi yaseHamati nenkosi yase-Aribhadi Yebo. nenkosi yomuzi waseSerefiya zimi? Hey Nkosi. Nasehena nase-Iva This na? is a letter le elokhuzi letter ebhalwe ulokhuzana Seripa. Awu amen. Inkosi yase Assyria. Yeah, uHezekiya wamukela incwadi esandleni sezithunywa. Yeah. Wayifunda uHezekiya wayesenyukela endlini kaJehova wayeneka phambi kaJehova. wayesevele ethatha incwadi yesitha angazi ukukhona amen namhlanje. Amen. Wayeseya kwesibili emthandazweni. Ayabeka abantu nje. Wayese kwesingake manje okwesibili because okokuqala waye emthandazweni egumule ingubo yakhe ebukhosi. Kodwa futhi makufika incwadi wayeseyithatha incwadi wayisa endlini kaNkulunkulu. Wafika wayeneka. That is a declaration. Nansi incwadi inkosi engiyibhalele uSathane. Nayi incwadi engiyibhalele udokotela. Wangidiagnosa ngesifo egazini emzimbeni yami. Wathi ngeke ngisaphila ngizabulawa lesi sifo. Nayi incwadi kadokotela sengiyiletha la. Nkosi ukuthi ngempela icancer ingabulala nami. Incwadi evela kuSeripa inkosi yase-Assyria. Nansi sengibhalela incwadi yokuthi angeke ngisaphila eminye iminyaka. Uyilethela kumina. Ngikhuluma nabantu njalo. Nansi incwadi ethi ngeke ngisakwazi ukuphumelela ibhizinisi yami. Iyafa ayisaphakami ngiyile kuma site meeting. Kwathiwa kuma site meeting ngathi kuthathwana ngokuhlobo nakho konke. Kodwa ke manje angazi inkosi ukuthi uzovumelana ukuthi kade ngeke ngadla isinkwa saseBethlehem ngiphinde ngiyodla isinkwa sakwaMowabi na lesi sibabayo na esibulalayo na. Ngeke ugcina isinkwa saseBethlehem nangalesikhathi esinjengalesi. Na incwadi inkosi engiyibhalewe. Ngibhalela ukuthi kuyaphela ngami. Ngibhalelwe na incwadi ukuthi amasoja 250 ama-soldiers azoba against us thina sina amasoja u-2000. Kusho ukuthi thina sinayo ipower. Uyabona umuntu okhuphuka nencwadi aweyineka endlini kaNkulunkulu umuntu othi anginayo ipower mina. Anginawo amandla. Yabona isimo engibhekene naso uNkulunkulu ayikho into engayenza. But le ncwadi evele esitheni ngithatha ngiyoneka yona. Ngineka phambi kwaKwaSimakade kula endlini kaNkulunkulu. Wangathi ungamtshela oseduze ukuthi makhelwane mazi kushaya sewubona ukuthi awunayo ipower. Vele ugumula ingubo yakho ene-identity yakho. Abantu othi mawuphuma bek-identify ngayo. Bese ufaka ingubo abantu abakuzowendlula engathi abakwazi ukuthi ubani. Ingubo yamasaka leyo. Othi mawuyifaka bese uthatha incwadi. Uthi uNkulunkulu ukuthandazeka kangcono uma ngayemphethe lene-identity yakho. Uma ngayemphethe lengaziwa ngayo. Ngoba sometimes kwesinye isikhathi asidingi ukuya enkosini saziwa ukuthi singobani ngoba siyavimbeka ukuyeneka incwadi phambi kaSimakade. Siyavimbeka ukusho ukuthi uNkulunkulu amasoja enginawo are not enough to fight this battle. Amasoja enginawo awanele ukuthi angalwa lempi kodwa wena uNkulunkulu ngicela uyizwe ngigumula ingubo yami ye-identity ngagqoka eyamasaka kuze benganginaki. Kwesinye isikhathi uhlale phakathi kwabantu bengakuboni yena. Ngoba akusona sonke isikhathi la kufuneka ubonwe khona. Kodwa kwesinye isikhathi igumule leya identity ngoba isimpa ubhekene nayo idinga wena ungayiphathanga lento waziwa ngayo. Kodwa ngishumayela ngento namhlanje ngishumayela ngento. Sengathi ngakhuluma nomuntu odlule empini. Kwangathi ngakhuluma nomuntu osatshisiweyo
kwakathi ngakhuluma nomuntu otshelwe ngamadimoni ukuthi impilo yakhe is over, kuthi angikhulume naye namhlanje ngithi gumula lento waziwa ngayo ukuthi waziwa ngani. Sekuyisikhathi lesi sokwempathe amasaka, yokwempathe amasaka, yokwempathe amasaka, ukuthi bayakwazi ukuthi ubaphethe emsebenzini ungabe usayifaka mawufika kulendlu, kodwa igumula ufake amasaka uthi noma khona omunye osebenza nayo ngaphansi kwakho athi mayithi uyakubheka angakwazi ukuku-identifya, ngoba kule position okuyona ukuyiposition la uthi nkulunkulu ngizokwenza njani, ngizobeka indaba yami nayiletha, nayi incwadi evela esitheni, nayi incwadi evela kusathane, nayi incwadi evela emadimonini, nayi incwadi evela kuma-devil worshippers, nayi incwadi evela kubathakathi, nayi incwadi evela kodokotela bathi my time is over. Ngizobeka nansi incwadi yokuthi ngempela should I surrender to the enemy, should I surrender to the devil, should I surrender phakathi kwamazwe engiwabhalelwe, should I surrender kulento ebhalwe la, I resist, I refuse, ngiyanqaba, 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 bazalwane ngiyanqaba, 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 isibhaliwe incwadi kodwa ngiyanqaba, ngegama likaJesu ngiyanqaba, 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 bazalwane ngiyanqaba, ngiyanqaba, wesathane ubhala incwadi ethi namhlanje amasarenda, angisarenda kwi-HIV and AIDS, angisarendi kwi-cancer, angisarendi kwi-poverty, angisarendi, oh somebody shout hallelujah, kwi-spirit of delay. Ngiyanqaba, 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 ngegama likaJesu ngiyanqaba, ngegama likaJesu ngiyanqaba. I shall not die before my time, I shall not die before my time. Where Nkosi yasesele, where set up iletho ibhalile, ifikile, kodwa ngayithatha ngenqaba, ngagumula into enga-identifywa ngayo, ngagumula into engaziwa ngayo, ngagumula into engidume ngayo, ngempatha ingubo yamasaka. Before I become this, ngangingumntwana kaNkulunkulu. I am a child of God. I am born. I'm a born again. I'm a born again child of God. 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 Abazama khona bathi ngiyanqaba. Ikhensi khona ngiyanqaba. Ipoverty khona ngiyanqaba. Spirit of delay sikhona ngiyanqaba. Ngegama likaJesu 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 ngiyanqaba. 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 Ushanda maya ilabasaya kuna mandala brosaya. Ngiyanqaba. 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 Ngiyanqaba.
I refuse. I resist. I refuse. I resist. I refuse. I resist. I shall not die before my time. I shall not die because of this letter, because of incwadi. Incwadi ayizungitshela ukuthi impilo yami iphele laphi. Ngiyanqaba. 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 Ngiyanqaba amadimoni ekhona. Ngiyanqaba abathakathayo bekhona. Ngiyanqaba ama-devil worship ekhona. Ngiyanqaba awuseripha incwadi oyibhalile. Ngiyanqaba, ngiyanqaba, ngiyanqaba ngegama likaJesu. Ngiyanqaba. Jesu, yebo, ngiyanqaba, ngiyanqaba. Oh, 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 hey, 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 hey. Ngiyanqaba. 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 Ushalabaya. Oh! Hey! Jesu! Ngiyanqaba. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngiyanqaba. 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 Kushataya librosaya. Ikataya ilabasaya. Kunamanda la brosaya. Ngiyanqaba, ngiyanqaba, ngiyanqaba. Ngiyanqaba, ngiyanqaba. Kushana mama mama mama.
Oh! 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 Shamandeya, Ilamandeya Kasindeya na. Uyamanda ya kushataya. Ilamana mama yange. Ushandamaya. Ilabasaya. Kunamanda labrosaya. Ilabashataya. Kunamandeya. Mfundisi Zulu oza phambili. I can't proceed with amanoting now. I can't proceed. Asime ngenyawo sonke. I've got amanote la. I think moya kaNkulunkulu moya ingcwele will make us to proceed with this message. The other day kosuku olulandelayo sawufika la khona belele beba u10,000 bebancane bebanjalo kodwa uNkulunkulu egila umhlola belele sawuze sifike lapho kuthi uNkulunkulu akabheki njengabantu makwayigumula ingubo yokusazi wawusumphathe amasaka ake sime sonke ngenyanga mfundisi Zulu lekho umoya ingcwele akushoyo Refuse, Lord. Ngiyanqaba ekuseni. Ngiyanqaba. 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 Whoa! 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 Ngiyanqaba. Ngiyanqaba. We refuse, Lord. We refuse. We refuse. Ngiyanqaba. Ngiyanqaba. Ngiyanqaba Nkulunkulu. Whatever that the enemy has written, ushakayama, unaya labosha, ilaya kosata, uriata sika, ngiyanqaba Nkosi. Ilamaya kosha, unasikata, inamoshihanda Nkosi. Ifonge phumeka Baba. Anyone not in this situation evalelwe against me, sineza bafowethu soguqe altar sizothi we refuse. We refuse. Nashakaya ilagoto shata ilaboto sukata elamotoria eriakasat elemaya kosha. We refuse. Unasikata elemoda inanakosha anasukaya. Nkulunkulu, Nkulunkulu,
Baba, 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 Baba. This is the letter. Nansi, Nansi. Unayoshiana, Unabosa, Eledosata. Nansi kulukulu, Nansi kwadi, Nansi kulukulu, Nansi. Nansi babi incwadi esiphelelwe yona siletha kuwe sinayo omunye uNkulunkulu. You are our only hope. You are our only hope. You are our only hope. We refuse to be defeated. We refuse, Lord. Greater is He that is in us kunaloyo sesiweni. Baba, kenelela njengoNkulunkulu. Inashakaya. Eliana Musika. This is the letter, Lord. This is the letter. This is the letter. This is the final warning. Nayamashiana. This is the final warning. Nali Nkulunkulu isamanisi elibhalelwe thina. We thank you ukuthi usizwa njalo. Siyabonga Moya Ngcwele ukuthi uyangenelela njengoThixo. We love you and we appreciate you. In Jesus' name. Minister that to your heart this morning. I've been in that situation. I've been in that situation. I've been in a place like Hona. I couldn't afford a man. Koshatapa. But Nasipi na yisimo. Siyamlale. That was the song. That was the song when everything was against him. This is your time to pour out your spirit to God. He can even interpret our tears. You can go back to your place. Nasipi na yisimo siya lale yebo nasipi na yisimo siya siyamlale. Worshipers, ningeza abantu wethu sisho kanye nje
shame the devil. Oh, but our God is able to listen. Nasiphi na isimo, nasiphi na isimo, siyamlalela, siyamlalela, nasiphi na isimo, yabo siyamlalela, oh Jesus, yabo nasiphi na isimo, thank you Jesus, siyamlalela, yabo siyamlalela, nasiphi na isimo, thank you Jesus, yabo siyamlalela, kushata basokoya, yabo nasiphi na isimo, thank you Jesus, nasaminyama, yabo siyamlalela, thank you Jesus, nasiphi na isimo, nasiphi na isimo, siyamlalela, yabo nasiphi na siyamlalela, nasiphi na isimo, nasiphi na isimo, siyamlalela, nasiphi na isimo, yabo siyamlalela, webazalwane nasiphi, nasiphi na isimo, nasiphi na isimo, oh Jesus, nasiphi na isimo, siyamlalela, nasiphi na isimo, siyamlalela nje, yacela thina sonke mawukhona nje namhlanje uthi Nkosi incwadi lena isithe besingibhalele yona ngishile ebukhoneni benkosi, ngifike ngayishiya ngayendlalela wena Nkosi ukuthi uyibone, ngisatshiswe kakhulu Sathane, kodwa nansi incwadi ngizoyindlala, nasiphi na isimo, siyamlalela, phatha imali yakho yokubonga uze nayo uma uyiphethe, nasiphi na isimo, siyamlalela Jesu, silalela uJesu, nasiphi na isimo, nasiphi na isimo,
Siyamlalela Jesu. Yebo, nasiphi na isimo. Nasiphi na isimo bazalwane. Simlalela uJesu. Ngempela nasiphi na isimo. Jesu. Silalela uJesu. Ibambe drums, siphamise izandla zethu bazalwane. Oh God. Udlale njengama strings menzi. I want to speak. Phezu komuntu okhona la. Othi Bishop inyembezi zami ama-letters engithunyelwe wona usathane ebusuku ngilele abanye bathunyelelwa ama-letters ngamaphupho through fear ilethwe fear in order for them to create fear the enemy but bazalwana asikwazi ukuthi ngiqhubeke nemessage umoya ingcwele esemsebenzini sizoqhubeka nayo ngoba ngifuna sifike sibone iattitude kaHezekiah ukuthi what makes him to ukuthi uNkulunkulu amlwele sobuka izinto eziwu4 noma ezintathu kodwa uyiphamise izandla zakho lolu daba sewulibikile enkosini khona umuntu ohlushwa into emhluphayo namhlanje in the spiritual realm. I sense in the spirit that there are people who are here. Le message umoya ingcwele befuna igcine nje obigcine kanje ifike kubona kanje. Because God was healing them as they are wounded. They are wounded. They are wounded. Bhekisa ikhanda lakho phezulu phamsi izandla zakho. Awunantifu. Nangibaba. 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 Na incwasimende yasezulwini, gentleman asekhaya ezulwini moya ingcwele. Ikolitayi ngaphandle kwibhokisi elalihlela uMose semncane fuleni Nile River. Ibhethume ngaphakathi nangumoya ingcwele letha lelo bhethume ngaphakathi so that umntwana engafi. Uthi umoya ingcwele ngeke ufe wena. Ekufe. Noma ngabe yini uSathana ayiplotayo. But you shall not die. Uzoba khona eNile River. La khona ezinye ingane ezifa khona. But wena nangumoya ingcwele lethi ibhethume kuwena. Ulethi ibhethume kuwe. You shall not die. You shall not die. Ushers, Kushana might bring them here. Iphamise izandla zakhe sesihamba manje. Kodwa nansi confirmation fundisa uZulu uNkulunkulu ayishoyo umoya ingcwele. Uthi la kade uthi mawucabanga le yameko yakho uzwe ipain khona. uNkulunkulu ukhipha ipain njengenyosi efika ikutinyele kunodosi lwenyosi. uNkulunkulu ukhipha udosi uvuvu akuzosala kodwa udosi nepain ayisekho. People
they shall see. Bazobona abanye bethi hayi wadinyelwa inyosi la. Kodwa wena, you shall not feel any pain anymore. Why? Because uNkulunkulu uthumela ibhethume lokuba le comfort umntwana ukuthi ungafi. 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 Ngathi ungasha enhlizweni yakho uthi I shall not die. I shall not die. I shall not die. Nangu moya ingcwele. Moya ingcwele sesiyahamba kodwa ngicela nje ungiqhawulele bona. Laba baphamisa izandla ngicela ubaxhawule moya ingcwele. Gentlemen yasekhaya ezulwini. Baxhawule. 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 Nange baxhawule moya ingcwele uyabaxhawula. Nange baxhawula, nange baxhawula, nange baxhawula. Ebaxhawula lapha esixukwini, nange baxhawula, nange baxhawula. Nange baxhawula, nange baxhawula, nange baxhawula. Akangeke wedlule nawe akaxhawula moya ingcwele baxhawule. Well done. Ukuthi ufikile kule service yanamhlanje nangu moya ingcwele uyaxhawula. You shall not die. You shall not die. You shall not die. You shall not die before your time. Incwadi. Nange baxhawula. Kushana maya ilabasaya. Yes, Lord. Yes, Jesus. The anointing of Jesus and the power of the Holy Ghost. Inamayo koshane ya yane ya ya inamaya koshana ilabasayane ina na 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 na. Holy Spirit, it is happening now through the grace of Jesus and the power of the Holy Ghost. I set him free now. In Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Jesus Christ. Jesus. Ningasho kanye nithi Nkosi yami. Nkosi yami. Nkosi yami, nisho ngomoya baba. Nkosi yami, uthanda. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Sisho sonke sesiyahamba.
Sesiyahamba moya ingcwele sithandazela ukuba le ncwadi esishiye la Nkosi i-altar la kule ndawo lisikhulumele kuSent Paripa. Ngiyathandaza Nkosi, inkosi yaseSyria esibhalela ama-letters asesabisayo. Sesiyibekile indaba yethu kuleli altar endlini yakho uNkulunkulu. Sesiphuma sesihamba moya ingcwele, ma wena uNkulunkulu usikhulumele naye umbhali nomlobi wale ncwadi. Thank you, Lord. Shut up, Ilabasaya. Kuna mande lebrosaya. Ilamaya. Siyahamba. Siyahamba moya ingcwele. Semakhaya moya ingcwele. Semakhaya. Oh. Woo! Semakhaya. Oh. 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 Jesus. Jesus.